Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Shom Kai. Nexolisa manengi semakhaya network yangishaya. Cha mkhaya mina letho funa singene business. Lezi zimpi ngamaskadi. Mkhaya. Wemkhaya uyabona mkhaya sifike siqale exabane mina nawe qala siqabane in public. Yayizwa lonto. Ithi masithathana mkhaya emva kwalokho bese wena uthatha umkhaya ngithatha uDoyasa bese uthatha ulokhunjana umgube mina ngithatha uPotso. Yayizwa lonto. Yabo. Bese sihlukanisela abafana abancane laba abafikayo bese siyakhala mkhaya bese sinqumila ngalodwa sithi ke bese sithi mantshitshi versus ngizwe #asengisathi siqabene hayi mkhaya kubani inkunzi ngelanga lodwa hayi mkhaya siyashort iskim sakho yebo siyashort iskim sakho kusamela uhlanganise ungafaka amahlathi ngiyambona kuPotso ungazofaka ihlathi impela bese uthi ngaqophisana nami hayi kufuneka ufake sesinye iskim Umkhuthuzo imali kaHulumeni ngegama lemcimbi yabaculi athi uphakela abaculi kanti iphakela yena kwaqala abantu cha wemkhaya mina letho funa singene business lezi zimpi ngamaskadi umathala estopini agibele emnothweni izile ngibanami ukuthi usestopini lezi insuku zabheka abaculi abafika ngaphela wena uphila ngamandla abaculi abafika bese sihlukanisela abafana abancane laba abafikayo yazi kuyoba nini manje ingane zakweminye